Emva kohambo olubuya kaMama noNyawo, ngabuya ngahlala phansi ngacabanga. Ngayicabangisisa le ndaba ukuthi ngadila kanjani nayo. Ngicabanga yonke indlela engenza ngayo ukuthi le ndoda ingiyeke ngaphandle kokuyibulala ngoba mina ngisiyena umbulali. Phela bengingasasiyona impilo le yokuthi muphila kuhlezi kune plakstan nje, iplakstan elikunamathele elitheni nama elingasuki elingayindawo futhi nawe wazi ukuthi impilo yakho yonke kuyohlala kunje. Mina bengingafuna ukuthi ngimoshe izinto phakathi kwami nomlindelo. Bengifuna ukuthi umlindelo ngimqale, ngimsebenze, ngimsenge naye ngithole something out of him. Phela mina bengingafuna ukuthi ngifele endlaleni, ngife ingane zami ihlupheka. Bengifuna ukuthi mengidlule emhlabeni ingane zami ngiyishiye notho. Ngoba isikole sesangihlula ke. Bese ngizama ngako phela ukuthi ngithola umyeni ozoba nefa mangabe edlule emhlabeni. Bese ngasakhona ukulala, ngibhizi ngicabanga ukuthi le ndaba ngizoyenza kanjani. Bengihlala kuze kuse ngihleli ngesinqe ngicabanga. Neplakstan ke lami ke isinama sami besivuka naso, sihlale ngezinqa. Singihlalise phela kanti asazi ukuthi mina ngibhizi ngijulile ngemicabango ngiyacabanga ukuthi ngizophuma kanjani kule nkanankana. Ngagcina sengicabangileke enye solution ukuthi ngihambe ngiye emaphoyiseni ngiyomvulela i-protection order uVusumuzi, ngimvulela i-protection order ukuthi angasondeli eduzane kwami. Ngempela wanikezwa ke uVusumuzi protection order. Wavela newathatha lo protection order wayidabula wathi amaphepha nje kuphela lawo abalamaphoyisa akakwazi bona okusenhlizweni yakhe, enhlizweni yakhe igcwele uthando, iyangithanda kakhulu. Indaba zamaphepha yena akayingeni futhi akayi-entertain. Wayiphula ke uVusumuzi i-protection order kungakapheli ngisho nama-hour amangaki ubese iphulile imithetho ye-protection order. Ngiyakutshela ngelanga lawo ebizelwe khona enkantolo, wafike wasikhihla isililo uVusumuzi wathi mina ngiyamthanda manje ngenze njani. Bathi basambuza ukuthi uyaliphika icala noma uyalivuma, athi ngiyamthanda ngenze njani. Kwavela nenkantolo kwahlekwa nje indaba yakhona yahlekwa, waphuma discharge kanjalo wangaboshwa uVusumuzi. Waqhubeka wayihluphela mina ukuthi aloke ngena ngenkani endlini. Phela bengithi umthetho uyongiprotecta kodwa umthetho wathi nayo le uwasha izandla ugeze izandla ngihambe ngiyomphalazisa uzoba right. Lapho ngazi kahleke ngoba uMama noNyawo wengitshenile ukuthi owakho umuthi masuwufakile awuphumi, ngisho ngaphalaza aye kukhokhovula wenyanga akekho ukhokhovulo onamandla okudlula wakhe. Ngavela ngabona usekuyisikhathi ke manje sokuthi uMama noNyawo ngimpheyele another visit, ngimvakashele laphayana, ngifike ngikhale ngihayize ngithi akenze umzamo ngoba phela akekho umuntu okwazi ukwenza into angabe sakwazi ukuyi-reverse. Ngoba phela bese kucaca ukuthi vele ke sekumele ngithole inkabi ngisithelele leplakstan ngoba phela nansi inkinga ingihlasele. Kodwa ngayitshela ukuthi hayi cha, angisoze ngambulala isithothobala sami, angisoze ngalibulala iplakstan lenkosi, angisoze ngasibulala isinama, ngalibhekisa khona kaMama noNyawo. Hayibo, endleleni mase ngidlula kule ntaba le ecijile yami engathi ikhanda likasibanibani wenu. Hayi, ikhanda lisacijanga, intaba isacijanga, isithanda ukuhlephuka lecije khona, isithanda ukuthi ibe flat inyana. Ngathi nansi ke mhlola ngiyoke ngizwe. Ngahamba ngadlula impophomo neze yayisekhona, ngafika hayi nomhlaba busalingana le ngangidlule khona. Mengifika esigodlweni sikaMama uNonyawo kukhalipha ungezi, akusekho lutho, akukho next, akusekho nje labo goguqa sithandaza ade consult akubona. Hayibo, ngashaqeka kwasukuma inwele phansi, ngangazi ukuthi ngenze njani manje. Nami ngahayiza ngangazi ukuthi usizo ngizoluthola kuphi. Ngangazi ukuthi usizo ngizobuza kubani ngoba la akukho umuntu, akunamizi. Even if ngibuza nemizi isibindi esingaka sofuna ukuyosho ukuthi ngifuna umthakathi, ngifuna ukuyothakatha. Ngavela nengahayiza nje ngaphelelwe ithemba, ngangazi ngakhala isililo umngqayingqayi. Endleleni yami ebuyayo ngangihambe ngikhala ngicabanga ukuthi
isoka lami elisha umlindelo selingicelile phela sicela simove in together. Ngizolenze njani-ke iPlagstan ngoba liyogijima ngonyawo lize lifike emzini kaMlindelo. Vele umlindelo wethe uzofika ngakusasa aze azongilanda. Hayi ngafike ngathi sho ukuthi komele iPlagstan lami leli ngilidrage lisalelele ngihambe nomlindelo lingazi ukuthi ngashona ngakuphi. Kodwa lelana ngiyalisolve lalo hogela iphunga lami lize lifike qathathale engikhona ngoba lo yamuntu bese emathandweni. Ngafike ngalala kwazisa ukuthi bengikhathele ekseni ngavuka ngapakisha ngalungisa indaba yami engizoyidraga ngalo iPlagstan lami mase ngihamba. Ayike mengipakisha iPlagstan liya suspect ukuthi hayi something is happening, something is wrong la. Hayi lahlanganisa u1 no2 lacabanga ukuthi ngiyomuva inenye indoda ngisho nambe ngile ngibusy ubhebe ngifonela lathatha ifoni yami mina ngaboni lafunda ama message. Hayi ke isinama sami sasesitshena ukuthi hayi ngeke if mina ngeke ngikuthole akekho nomunye umuntu ozokuthola. Sabiza abantwana endlini hayi abantwana beza kubaba phela bazi usikwenzakalani nama ngiboni vele usikwenzakalani. Hayi ke bangena abantwana endlini hayi iPlagstan seliphethe isibhamu liphethe isibhamu liyangiconfronta liyangitshela ukuthi liyazi ukuthi mina khona umuntu engithandana naye futhi ngihamba naye manje njoba ngipakisha impahla zami neimpahla zabantwana futhi la ngibona ngibele emotweni yakhe. So lona ngelikwazi ukuthi lingibone ngihamba nomunye umuntu ngoba liyangithanda. So into elizoyenza lizobulala mina libulale nabantwana mase layibulala nalo ngoba alifuni ukuthi lishiye abantwana behlupheka. Hayibo ngalincenga iPlagstan nami sengikhala lingitshela ukuthi nje kuyafana noma ungacela uxolo uzoqeda mesiqeda ukukhuluma uhambe uye kumathandana wakho mina ngisale nobani ngoba inhliziyo yami ifuna wena kuphela. Lasho lasihlohla ke isibhamu iPlagstan. Hayi lapho ngangahayizi kanje lavela lasikhomba kumina esiphongweni sami lapho bese ngibona ukuthi ngiyahamba ke vele nezingane zami lapho bese zihayiza engaqedi livela lePlagstan lisiduduze lithi ningakhathazeki bantwana bami noma wenu ezulwini siyophinde sibe umndeni futhi uzobe ngasekho umlindelo siphazamisayo sofike siqhubeke lesasigcine khona sithandane and then I will take care of you guys ezulwini. Kwazise ke nasezulwini akufuneki imali siyobe siyonke into siyithola mahala mina into engoyenza ngonikeza uthando njengobaba wenu. Ngavela nengacimeza ngadecide ukuthi ngcono ngife ngingaboni ngacimeza ngadecide ukuthi nje ngife ngingaboni isibhamu ngozwa ngaso sesithi thuhlu esiphongweni sami futhi kuyobe kukuphela kwami kobe kukuphela kwempilo yami. Ngithe ngisacimezile kanjalo ngezwe isibhamu sithi qhu ngingasazi ukuthi manje ke lesibhamu sesiqhuma kuphi siqhuma shuthu decide ukuthi aqale ngengane zami nokuthi aqale ngami. Kanti ke into eyenzakala ke kwangena umlindelo wafike wamphuca isibhamu. The time ezama ukumphuca isibhamu sapreseka sashaya kumlindelo wadlula kanjalo kumlindelo emhlabeni. Lavelane lajabula iPlagstan lathi inkinga isihambile akusekho ukuhlupheka angeke ngisabulala umuntu. And mekufika emaphoyiseni iPlagstan laphika lathi self defense and amaphoyisa alibelieve kanjalo nasenkantolo balibelieve kanjalo. Ngasala kanjalo ke mina ngistakhile nePlagstan bese ngifuna ngisho nokuthi mina ngithathe yami impilo uqobo lwami. Emva kwezinyanga abakubo kaVusumuzi bamenenja ukuthi bamtholele usizo uVusumuzi. Wakhishwa ke idlise engangimdlise lona waphindela kabusha waba umuntu onormal. Nami ngagcina lapho ukuthi ngeke ngibe nendoda empilweni yami bengasafuna ukubona next eceleni kwami. Iphela kanjalo ke indaba yethu yamama engimuhambayo. Sicela usubscribe to our YouTube channel, ufollow our Facebook page called Buzz SA. Thank you very much.